uyinkosi engcwele, uyinkosi emile kuze kube phakade. Kulesi sikhathi uNkulunkulu wethu onamandla siyakuphakamisa. Nkosi, nali izwi lakho, uNkulunkulu nali ifa lakho, lilindele uNkulunkulu onamandla ukuswa. Wena uNkulunkulu ukhulumisana neimpilo zakho. Izwi lakho ke Nkosi linguwena uqobo, liyadala okungekho kube khona. uNkulunkulu liyenza indlela ehlale. Izwi lakho uNkulunkulu liyaphunzisa ingabala. uNkulunkulu ngalo siyaphila, ngalo siyanqoba. Ngakho uNkulunkulu kulesi sikhathi ngiyakhuleka Jehova ukuba uthulule uNkulunkulu bakho kubantwana bakho ngezwi lakho egameni likaJesu. Baba, ngiyakhuleka ukuthi hlumisa uNkulunkulu onamandla utshale ngezwi lakho egameni likaJesu waseNazaretha. Dalo busha empilweni yalowo naloyo ngezwi lakho. Sikunika udumo Nkosi yethu Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, Simisawena, Jesus, Simisawena, Jesus, Jesus, Jesus. Above all other gods, we lay our cross and worship. Oh,
be lifted up above all other gods. Father, we lay our crowns and we worship. We sing, oh glorious God. We praise your name. We lay our crowns and we worship you, and we worship you. Bow down and worship you. Bow down and worship you. Let us worship. Oh, worship. It was Jesus, the King of Kings. Let us worship. He deserves all the worship. Oh, Jesus, the King of Kings. Jesus, the King of Kings. Worship. Oh, worship. Oh, hallelujah. Ayibonge Inkosi bangcwele. Sizofunda nje kafushane amakhosi esibili. Chapter 4. Amakhosi esibili chapter 4. Sizofunda khona from verse 8. Yindaba ethi ayibe yinde, so ngizowakhathula amavesi, angizokwafunda wonke. Hallelujah. Ufundeka kanje verse 8. Kwathi ngelinye ilanga uElisha wadlulela eShunemi lapho kwakukhona owesifazane ocebileyo, wamcindezela ukuba adle isinkwa. Kwakuthi njalo nxa edlula waphambukela khona ukuba adle. Wathi endodeni yakhe, bheka, manje sengiyazi ukuthi ngumuntu ongcwele kaNkulunkulu odlula kithi njalo njalo. Ake sixhume odongeni ikamelo phezulu, simbekele khona umbhede netafula nesihlalo nothi lwesibani. Kuyakuthi lapho ezakithi aphambukele khona. Kwathi ngelinye ilanga wafika khona, waphambukela ekamelweni walala khona. Wathi kuGehazi inceki yakhe, biza lo mshunemikazi. Wambiza, wema phambi kwakhe. Wathi kuye, ake usho kuye ukuthi, bheka, usinakekele ngakho konke lokhu kunakekela. Ungenzelwa ntoni na? Uthanda ukukhulunyelwa enkosini noma enduneni yempi na? Wathi ngihlezi kahle phakathi kwabantu bakithi. Hallelujah. Ngizocela ukhuleke mfundisi Chama.
Baba izwi lakho liyaphila. Baba linamandla uNkulunkulu wethu ongcwele okwenza ongenzeke ebantwini kuwe kwenzeke. Baba siyalikhulekela ekseni baba wethu ongcwele kuthi likhuluma ukuphila pheka ukuphila kwethu egameni lika Jesu kuthi bonke abalizwayo baba egameni lika Jesu lenza umsebenzi opheleleyo. Wena uyinkosi engcwele, wena uyinkosi edala ngezwi, ngalo dala ngalo guqula izimo egameni lika Jesu zeminyaka njengoba wawenza ezwini lakho elithi izwi lakho wakhuluma egameni lika Jesu nendoda esigulana yeTyesu wena wawukhuluma kuyona yakethekula amandla yakuyisela ukuphila. Restore us Father through your word ngegama lika Jesu. Izwi lakho lithembekile ungabuyele emuva lilambatha. Thatha unesibongo zonke siyakwethemba futhi siyalivuma izwi lakuthi Nkosi lizowenza umsebenzi and siyalikholwa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Izwi lakho Jesu lingamandla lingumlilo oqothulayo liyaphula imisedare liphunzisa isiphambala liyahlaba lahlukanise. Oh nalo izwi lakho angengqotshwe lutho. Izwi lakho Jesu lona lingamandla lingumlilo oqothulayo liyaphula nemisedane lona liphunzisa isiphambano liyahlaba lahlukanisa. Oh nalo izwi lakho ilizwi lakho wena Jesu lona lodwa lingamandla lingumlilo oqothulayo lona liyaphula nemisedane liphunzisa isiphambala liyahlaba lahlukanise. Onalo izwi lakho onalo angengqotshwe lutho. Onalo izwi angengqotshwe lutho. Hallelujah. Onalo izwi angengqotshwe lutho. Ngiyawubona umhlabeleli cha kodwa onalo izwi angengqotshwe lutho ngoba izwi likusustaina ehlane lihambe nawe kwamile. Ungasekho umhlabeleli, ungasekho umthandazo, usustainwe yizwi. Onalo angengqotshwe izwi. Hey asu ngentobeko nje enkulu bazalwane ngicela acknowledge the presence kamoya kaNkulunkulu. Amen.
kwaze kwamnandi enkonzweni. Haleluya. Saze sakhonza bazalwane. Haleluya. Ngiyabingelela ngokukhethekile nje abantu besifazane. Amen. Ngiyabingelela omama egameni lika Jesu. Ngiyabingelela imbokodo egameni lika Jesu. Haleluya. Haleluya. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga ingelosi yakuyafika kuMaria. Amen. Mayifika imbingelela ngenye inhlobo yokumbingelela. Amen. Kuthi kwahamba yayisimtshela ukuthi nomza wakho lapha ya uElizabeth uyithwele. Amen. So mayifika kuye ithi wena ophiwayo umusa ubusisiwe sifazaneni. Amen. So ngalesikhathi ingelosi ikhuluma kanjalo kuMaria, immediately uMaria ubambizwi lokubingelela elishiwa ingelosi elithi wena ophiwayo umusa engakaconceive uMaria, izwi already selikuye ngaphakathi elithi wena. Ngimthanda mayisesuka usethi ake ngiyobona uElizabeth. Mayafika lithi iBhayibheli wambingelela. Umbingelela ngokubingelela kwasekhaya ezulwini. Lithi iBhayibheli useyaphendula uElizabeth uthi hayi mani, yazi sengithe ngezwa izwi lokubingelela kwakho lomntwana osesiswini wanyakaza. Ngine feeling yokuthi zonke lezi nyanga ubezazi ukuthi ukhulelwe but umntwana abenganyakazi. Simuzwa ngoba sethi ngimane ngezwa. Ngifuna ukusho ukuthi uMaria okanye ngifuna ukuthi uElizabeth uyamdinga uMaria. Haleluya. Ngifuna ukuthi uElizabeth uyamdinga uMaria. Uthi ngimane ngezwa nje Maria awuyingakho ezwakale sethi yenze njalo inkosi ukususa ihlazo lami phakathi kwabantu, ngoba all this while bengizazi ukuthi ngikhulelwe kodwa lendi bithule ngisaba nokusebantwini ngimane ngezwa nje Maria. Siyabadinga Maria abazofika nje bengazile nokuzosho lutho, avela abingelele ukuze lokho kukime ngithwele ngikuzwe kunyakaza, ngoba kuyahamba kuhambe kuthule bese ngidinga uMaria ozofika ethi wena ophiwayo umusa ubusisiwe sifazaneni. Siyabadinga Maria. Haleluya. Siyabadinga nje Maria. Into azovela ikubingelele nje, ikubingelele udown, uzwe kuphakama umoya wakho ngokuthi nje wena ophiwayo umusa engashongo lutho. Bengibingelela bazalwane. Ake ngene. Lithi iBhayibheli uElisha ubenokudlula emzini walo wesifazane. Lithi mangabe elokele edlula, shuthi lo wesifazane abona ukuthi no, lo akayona indoda ejwayelekile. Simuzwe eshe ethi sengibonile ukuthi lo yindoda kaNkulunkulu. He's not just any man. Ngakho ke baba uya kumyeni wakhe, baba ngiyacela ngoba sengibonile ukuthi akuyona nje indoda, baba sengiyacela ake sixhume ikamela. Lithi iBhayibheli babe rich mfundisi. I believe ukuthi aye khona amanye amakamero ababengabangenisa ku, but ngoba sengibonile
ukuthi this is not just an ordinary man. Angizukumfaka kunamakamero. Baba ngicela sixhuma ikamero. Ke lithi ukuqhela nala kithi libe phezulu. Ngenxa yokuthi he is not just any man. Ngicela ukuthi lakhe lithi ukusuka baba. Ke silibeke libe phezudlwana kwethu. Hayi. Okay. Kulungile singalixhuma ikamera. Thiwa laxhuma ikamera. Usethi sangicela ukuthi baba asifake umbhede ekamereni ukuze uma ngabe kwenzeka ephambuka sekuhlwile alale. Kulungile asufake umbhede. Baba naku umbhede sesufakile. Ngicela ke sifake isihlalo. Ngicela ke sibeke isihlalo ukuze uma ngabe ephanduka ahlale. Hey bazalwane, yina yenza lo wesifazane abene lukuluka lingaka. Kwafakwa imibhede, kwafakwa isihlalo. Ubone ubuNkulunkulu abusendodeni. Uthi kulungile indoda mayifike ihlale, ilale, ihambe. Engikwaziyo uNkulunkulu akahambi. uNkulunkulu akulendoda ngimdinga ehleli la. uNkulunkulu akulendoda ngimdinga elala lana. Baba ngicela sibeke isihlalo ngoba noma ingahambi indoda anginankinga. Ngidinga kuphela uNkulunkulu kuyo. Ungathi lo mama wa understand ukuthi yazi makuke kwahlala lo uNkulunkulu noma ingahambi indoda but make kwasala lo uNkulunkulu. Baba asibeke isihlalo. Indoda izohlala definitely. Ugcotshiwe lo muntu, ugcotshwa amazulu. So lento ahamba nayo uzothi mayingahlala la isuleleke isale la. Kusho ukuthi nami ngiyokhuphukela ekamereni ngihlale la behleli khona. Ngihlale noNkulunkulu wale ndoda. Sesibekiwe isihlalo, ubeke umbhede, wabeka isihlalo. Usethi ngisacela baba esibeke netafula. Sibeke itafula, sibeke nesibani. Hey, aseyapha amatafula. Phela bazalwane uma ngabe uNkulunkulu ekhona uyaseva. We need to serve. Ngakho baba itafula, we need to serve. Angisaserve indoda, sangidlulile kuyo. Let me serve uNkulunkulu wale ndoda. Webazalwane uyasevwa uNkulunkulu. Uyasevwa uNkulunkulu. Asibeke itafula zengikwazi baba. Zengikwazi ukuyaseva lo uNkulunkulu. Ngisho ukuthi mina indoda isihambile, indoda kaNkulunkulu. Sekusela uNkulunkulu, I have to serve. Phela umsebenzi wendoda
bekuwukuthi ingi-asharishe to uNkulunkulu. Manje sengisele noNkulunkulu sobabili. I have to serve. Ngithi mina uyaseva uNkulunkulu, uyabanda uyaseva, kuyashisa uyaseva, liyana uyaseva, ngoba uyasevwa uNkulunkulu. uNkulunkulu asimsevi ngokujayiva kuphela bazalwane, simseva bazalwane. Uthi uyangena eholi uwe wedwa bese uyampongoloza, uyingcwele Nkosi yamakhosi, ngenxa yokuthi abekho abangasharishile, but nginawe sobabili. I must. Hallelujah. uNkulunkulu umseva kuze kubuze yena. Ufuna ngikwenzeleni? Akabuziswa ukuthi ngoba umuhle, akabuziswa ukuthi ngoba ukuthanda ukudlula abanye, kodwa ubona indlela yakho yokuseva. Ufuna ngikwenzeleni? Yey, wase wangiseva, kwathi kuna wangiseva, kwathi kudingeka ama-worship awekho wahlabelela, kwathi kudingeka amasha awekho wabonakala ugijimana, wase wangiseva. Ufuna ngikwenzeleni? Ufuna ngikwenzeleni? Lisho njalo izwi mfundisi lithi, wabuza wathi wasinakekela kangaka. Kwathi kufuneka bazoklina yona waqhamuka, kwathi kufuneka bazoya kuhomsela waqhamuka, kwathi kufuneka bazoya esililweni waqhamuka. Ufuna ngikwenzeleni? Wangiseva kangaka. Kubuze yena. Lithi iBhayibheli lo wesifazane azange ayimention indaba ukuthi anginayo ingane, but inceke kaNkulunkulu ithintwa indlela yokuseva. Imangazwe yikamera uqala. Hawu, nawa nje amagumbi besingena, wase wena ukhetha ukuyolenza libe phezulu, bese ufaka nesihlalo special, ufaka itafula, ufaka umbhede. Ufunani? Uthi cha, ngihleli kahle nabantu bakithi. Lithi iBhayibheli kusho lo Gehazi athi hayi akanamntwana. Kusho ukuthi nje beloke observe mabefika akukho ngane, akanamntwana. Usathi ngalesikhathi ngonyaka ozayo, bazalwane, ngalesikhathi ngonyaka ozayo, ngithi mina kunezinto mfundisi esizitholayo ngomusa, bese kuba khona esizithola ngenxa yokuthembeka kuNkulunkulu, hayi kubantu. Ezinye ngomusa impela siyayithola, bese ngokuthembeka kwakho ngalesikhathi. Akazange asho ukuthi ngifuna umntwana, cha, kodwa ukuthembeka kwakhe kwamenza wafumana umntwana. Kulungile. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga nangumntwana usezelwe, ayikho indoda kaNkulunkulu. Hey, umntwana nange emasimini ngafa ikhanda. Yesu baba, thathani lengane niyise kunina. Hey, thatha
thathani lo mntwana nimuse kuma wakhe, hayi ngoba engenayo into angayenza ngokugula komntwana, but thathani lo mntwana nimuse kunina ngoba ukube bekungeyena unina mina ngaba nginayo lengane. Thathani lengane niyinikeze unina, uye owaziyo ukuthi uzokwenzani ngayo. Uyakhumbula baba ngicela sakhe, baba ngicela umbhede, thathani ingane. Hey bazalwane, thathani lo mntwana lo nimnikeze unina. Lethi iBhayibheli wahlala naye wamgona, lashona ilanga waze washonela emathangeni. Nayi ke ngiyithandayo, usashonile ushonelela emathangeni. Akambizanga ubaba umntwana ukuthi hayibo nayi ingozi, cha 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 cha, akabizanga omakhelwane. Why ungababiza omakhelwane? Phela mabefika omakhelwane kuzothiwa phephisa sisi, sekwenzekile. Kube kususwa ifurniture, kube kubekwa umadrasi, sekufanele ngihlale. Cha, nali ikamero. Bazalwane, sekufanele ngiyohlalela isidumbu. Angeke wathatha umntwana ekamereni, wathatha umntwana wanyukela naye phezulu ekamereni la kukhona uNkulunkulu waloya muntu. Ufika mbeka nje, akashongo lutho, akamcelanga umntwana, noma sefile akatatazeli, akakhali. It's like uthi angizange vele ngimcele, ngamphiwa, ngakho ngizobuyela kulowo angipha. Hey, ngizobuyela ekamereni eliphezulu, lasuswa ngenhloso lapha phansi. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu mukhulu, mukhulu kunezimo zonke, akadeserve ukuba kwilevel yabantu. Ingakho lo wesifazane mangabe bona indoda kaNkulunkulu uthi cha, lona akakho kwilevel yethu. uNkulunkulu wakhe deserves ukuphakanyiswa, azohlabelelayo liphakanyisiwe ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba, liphakanyisiwe. Hey bazalwane, thiwa wahamba into ayoyicela nje endodeni i-transport. Ngiyocela i-transport yokuya kuloya muntu. Lethi iBhayibheli bambone seza lapha, athi umprofeti awumhlangabeze, utshela uGehazi. Gehazi be right, indoda yakhe right, umntana wakho u right, uthi umama sisahleli kahle, ba right, ngi right, sihleli nje kahle. Just like I said, ngihleli kahle phakathi kwabantu bakithi. Namanje weGehazi ngihleli kahle, indoda yami right, umntanami u right. It's like uthi akusiyo indaba yakho le, angizile kuwe. Wena Gehazi awuhlangani ekutheni ngiright, indoda yami right, umntana awuhlangani, si right, indoda yami right, nengane yami i right. Wadlula
right pho uyapi lithi iBhayibheli kwathi wamyeke kusho ukuthi indoda kaNkulunkulu uyabona usizi maye fika uyabuza ngeke ngakucela ngake ngamcela na umntwana umntwana ufile hey mfundisi thiwa banika uGehazi induku mi hamba ufike uyibeke phezulu komntwana uthi lo wesifazane kuphila kaJehova ngikushiye wena lona angahamba anginankinga kodwa kuphila kukaJehova wakho le engamhlalisa esihlalweni ngambekela itafula ngamseva kuphila kukaNkulunkulu wakho angikushiyi wena ngoba ngazi lo nkulunkulu ngenxa yakho ngiyambona lo angahamba lithi iBhayibheli wahamba naye uGehazi wafika wayibeka induku akazi wathula umntwana wabuya hey thulekile lapho umntwana akavuki lithi iBhayibheli wangena kwangathi ukuthi lo wesifazane wena Gehazi akuphumanga lizwi emlomeni wakho mayelana nalomntwana mina ngizolanda lo wakhipha izwi wathi same time this next year uzoba nengane naye ingane anginika yona ifile izwi lakho ingane ifile What may fika phela intonga le yakhe noNkulunkulu banesivumelwano bobabili noNkulunkulu nalenduku so uGehazi noma ngayiphatha ayina effect kuyena ngoba akasazi isivumelwano sakho nalentonga so noma ngayithatha ayizukusebenza ayizukusebenza futhi naye akangene wenza okushiwo ngiyibekile bazalwane mina bengizothi uyalibona ikamero lelo walakhayo ulazi wena mina ngilazi ngangekho ulakha mina bengizothi namhlanje hamba uyofuna isikhiye la wasilahla khona bese uthatha lokho kubonayo ukuthi sekufile unyukele nakho ekamereni leli owalakha wena lokho bonayo ukuthi mangabe ngithinta yaza kusanyakaza thatha kona uyavula lapha ekamereni ikamera lihleli ukhona umbhede sikhona isitulo netafula likhona kulindwe wena uzoseva kulindwe wena nje lesi iBhayibheli yathi ngafika indoda kaNkulunkulu yasibeka ubuso bayo emntwaneni yayisibeka izandla zayo umntwana thiwa wathimula why nangu lo muntu owakhuluma izwi wathi sometime next year uthanga muzwa wavuka kufile emntwaneni izwi elakhulunywa lisamile lapha ekamereni ikamero angazi ukuthi wawulakhelani kwazi wena mhlambe walakha wangena wakuthola okufunayo wakhiya wasuyaphuma ziyaqala manje ziyaqathaka ziyaqala manje ziyawa thatha ukhiye unyukele ekamereni impendulo isekamereni lapha eliphezulu impendulo isekamereni eliphezulu lo wesifazane wabuka indoda yakhe engayiboni wathi cha lo uhlukile lona owesifazane ohlakaniphile uyayakha indlu ngezandla zakhe kodwa uyisiwula uyibhidliza yena lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwakhuluma kaJobe wathi usabambelele
usabambelele ekupheleleni kwa wayembona uJobe ukuthi impela uphelele inkinga akasena lutho inkinga usenamathumba ubambelela kanjani owesifazana oyisiwula uyayibhidliza indoda lokishilo ngiyazi umhlengi wami uyaphila lona yayithuka loNkulunkulu owesifazane thuka lo uNkulunkulu amadoda aweve eqinile uyayazi indoda mayizothi ngiyazi umhlengi wami uyaphila ishiquma kubhlungu umzimba inamathumba kusukela ekhanda kuya ngaphansi konyawo lo wesifazane uyadadlaza kodwa uzwakala ethi thuka lo uNkulunkulu bese wena uyafa ngithanda nokuthi uyazi ukuthi wamthuka nje usuyafa shuthi wayesekhathele ukubambelela shuthi wayengalazi ikamero likaJobe uJobe lokele ekhuphukile maye mbona uthi usanyuka wena hlika lapho uyothuka lo yamuntu ubese uyashona mina bengizokhuluma nje nabesifazane namhlanje ukuthi yabona lele kamero ngiyazi ukuthi sonke siwakhile sonke sawakha and izinto mase zihamba kahle siyanethezeka sikhiye nje kamereni ushaya isikhiye sakho semoto uthatha ingane zakho ufake emotweni uhambe awusanyuki nasekamereni ukuyathinta ithumbede ngoba ingane seyikhona awusanyuki nasekamereni ukuyaseva ngoba indoda ikuphethe kahle awusanyuke ekamereni uyaseva ngoba ibhizinisi lakho lihamba kahle awubuyele ekamereni awusaye ekamereni ngoba ingane zakho vele mawuthi siya enkonzweni ziyageza zigqoke zihambe zenkonzweni awusaye ekamereni ngoba manje mawuvula ifridge yonke into oyifunayo uyibona iright ikamero ligcwele dust ikamero linezitsha zakudala khuphuka buyela mina ngithi kuyafika isikhathi mfundisi se-emergency esikubiza ekamereni uthola ukuthi mawuvula awukwazi ngisho ukuguqa ngenxa yokungcola safanele uqala ukukline ngoba awuzukukhuleka kungcolile mina bengithi nyuka kusemanje singakakufici leso sikhathi uyashanyela nje hayibonga inkosi sengiqedile bazalwane inkosi ngibusise ake sime ngezinyawo bangcolise siyabusisa what a powerful message what a powerful word glory to Jesus praise the Lord thank you Jesus let's close our eyes bazalwane Fundisi Makubana ke uzokhuleka no mama praise the Lord thank you Jesus praise the Lord Baba egameni lika Jesu siyabonga ukukhuluma kwakho kunamandla ukukhuluma kwakho kungcwele Moya ongcwele ukodwe ngicelayo kunabantu lelizwi ebelize kubona straight They were serving faithfully along the way they stopped serving. Baba, I pray for them. Nanoma yinu sathana itshala to confuse them. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Sathana neinto zakho ngiyakhomanda unasabelo. Namhlanje I declare amandla okuseva abantu bakho leli bandla next year by this time liyobe likwenye level ngenxa yabantu abagcotshelwe ukuseva
any chain that the enemy has used to tie you not to serve the Lord. I come against those chains. I break them by the authority in the name of Jesus. Ngegama elinamandla lika Jesu, ngegama elinamandla lika Jesu wase Nazareth. And Lord, we give you praise. Siyathandaza, protect this mighty woman of God you've used. Siyazi Sitha will never rest against her. But Lord, njengebandla, we will stand up and pray for her in Jesus' name. Sishaya izandla one more time. Thank you so much. Awutshela sethu wakho ukuthi it is well. Uthi nakuma finances kuhamba kahle, yonke indawo kuhamba kahle.